sanibonani Filabusi sankhonyaza ngiyaphila besabani tikibapapa
for maybe 2 minutes. Let the people dance. Dance if they wanna dance. Watch out for it. Watch out this is there. Watch out for it. Watch out this is there. I'm about to work it to a sign. Thomas, Rockaboy, sorry. Bagalene Bachov, Bagalene Bakita, Bagalene Bachov, Bagalene Bakita, Bagalene Bachov, Bagalene Bakita, Bagalene Bachov, Bagalene Bakita, Shala, Bagalene Bakita. Shala. Yakolisa abashemicho. Joy for it. I said this is it. Joy for it. I said this is it. Joy for it. I said this is it. Agabus. Sana Filabusi. Coco. Saluas. Agora pisando coco. Agora pisando coco lá. O coco. Oh yeah. Yeah. Essa coco. I just pass my son. Let it die down the front of
Kunjani Filabusi? Siyaphila. Abenitshayela intombi engizizandla bakithi. Abenitshayela izandla ikhokho bakithi. Hayi. Abizwa. Sisakhumbula kudala sokusa. Hayi kodwa ijova. Haya. Ngicela ukukuthengela idrink. Ngikuthengela idrink. Ngathanda. Imali idrink. Angazi khona phezulu nanti lokho betshintshi umhlobo. Bahlele betshintja. Belibathi ndebele belibathi mshoda sa. Sebetshintshile zeyibona. Asitsha. Ugogo bakithi. Imali idrink bakithi. Imali. Malini? 5 pound. 10 pound. Gogo unathi drink ukumbonatha lokwakuchisa. Hayi ufuna itiye ngani? Ufuna itiye? Itiye kuchisa kangaka? Siyabonga salukazi. Siyabonga kakhulu. Bakithi hayi siyabonga bekutheni izobingelela. Ngilapha kuze kuse. Kuthiwa ngizobingelela. Yayithi mkhulu ngehla. Ngilapha kuze kuse bakithi sokhululekani sisonke. Bakhona belembuzo. Bakhona bafuna ukubuza. Ngiyabuya.